Kubalulekile ileyo ukuthi imbongi iba namandla ukuthi Eh. ikhiphe lento engaphakathi thina singayiboni kodwa siyibone ngamehlo engqondo. Yeyi. Kuwumsebenzi omuhle kakhulu loyo. Nekhono elingala, ikhono elingala. Ludonga likaMavuso uMshengu Shabalala kuyiqiniso siyazi kungephikwe uJehova ungumnikazi walokhu kuphila mayefuna ukuphilisa uyaphilisa futhi unamandla okwenza lokho ulele balele nathi solala kunzima nokwamukela impi yomqondo uzama ukwamukela nhliziyo salusuxola ukufa kusithathe ngampela isicoco kwezobuciko sigqemeke engeqiwa ntwala njengezinkedama sisele sikhala ezimathonsi umoya wethu uphukile izinhliziyo zigcwele ukusola kodwa iqinise yomdala intando iphethekile wena kamshengo wakho umsebenzi wenzile uqedile ugqibile uyibekile induku ebandla wena umazala osonkondlo ngosonkondlo wena obanika ithuba lokugiya abaqephuze kowokhozi FM umbhobho kwanyakaza umzansi Afrika wonkana wena umavula kuvaliwe wena umavundulula abantukazana obahlalise namakhosi bheka namhlanje umhlaba wonke uyabazi uyabahlonipha zishaya isifuba giuqephuze buthule ngoba vele usuthule kodwa imisebenzi yakho iyakulandela iyakukhulumela ilanga liyaphuma liphinde lishone imbewu yonke iyatshalwa iqhume ikhule ithele inqunyi gawule ngembewu yayo kutshalwe enye futhi owakho ke umsebenzi siwubonile uqibile uwenzile ufezile kuyohleze kwazeka ube khona umsakazi beyikhona intatheli ube khona usonkondlo ube khona umbhali nomthuthukisi wolimi lwesintu nasesigodlweni enyokeni bangakufakazela abasiki bebunda back to my root ezangempelasonto ngeke iphinde zifane sikuchoma uphaphe lwegwalagwala hamba kahle mavuso bayisane majole ngiyabonga.